Amashiwelele. Madam Nofsi la from uhlala kahle ngentombi. Angithi nivotile nina? Nivotile nina? Amatshitsha baphakamisa izandla. Onamehlo baphakamisa izandla. Amaziko. Hayi siyaqala umsebenzi manje. Sondela amandla. Sithi nje sizoqala ukuthi si-honorishe uZamambo Mkhize ngento enhle kangaka ayenzile ey'tshitshi ukuthi animele nonke. Animele nonke. Ubaba G uma eseduzane akasondele umhlonisho. But uma ekude is fine. Sithi nje sicela uku-honorisha uZamambo sithi siyabonga ntombazane Mbalenhle. Lesizwe. Tshitsha lesizwe siyabonga. Siyabonga. Amashiwelele mashiwe. Ngibona i-iPad, ngibona i-iPhone. Ngakele lana. Kodwa ma, ngiyabonga Nkosi yami. Yazi-ke yini? Inyembezi. Inyembezi zokujabula. Itshitshi le-KZN, itshitshi le-Crown. Nivotela bani nina phakamisana amagama enwashilo? Ngenxa yesikhathi sizobiza unumber 3, nonumber 2, nonumber 1. Usiphokazi Ndlovu unumber 3. Uphotocopy Ndlovu. Akasondele Usiphokazi. Photocopy Ndlovu akasondele. Unumber 2. Nondumiso Shuduza. Nondumiso Shuduza sondela.
uhlala ngentombi. Number 2. Unomehlo number 2. Umanqengwe ahlala ngentombi. Number 1 kaNomehlo. Mankhosi Phenyane. Mankhosi Phenyane. Ngibonge nje ubaba uMduco bekhulu ukuthi asisize ngokuthi nesiyokhala kuyena asinike nendoda ubaba uMadlala ishamthetho sasephalamende lazwe lonke baMadlala siyabonga awuthi qaphu nje siyabonga Noma ngabe izinto zodaka Awuthi noma ngabe izinto zodaka Useka yala Yebo Siyabonga kakhulu ufoka Madlala lo uthe usisi unosecela uthi asupporta umcimbi wamatshitshi noma kunjena nje usithintile usisi uthi asupporte siyabonga kakhulu